igama lakho uZanele. Ngenkathi ufike ekhaya emhlabeni umama wafika wathi uthola intombi. Wathi ngithola ingane yentombazane. Wafika nje unezinto zonke zabantu besifazane. Ngikhule nje nami ngigqoka isiketi yonke into nje right nje. Inkinga iqala kubonakala uma sefana ngene esitejini. Ngoba ayathabuza umuntu esitejini ufana aqala aphuma amabele, aqala aphume yonke into, aqala nashintsha ubuso. Kodwa yimi akuphumanga lokho kunalokho kwashintsha izwi. Aqala ngabonakala ngathi umuntu wesilisa. Kodwa into ukuthi umama wayenganako ngoba vele ngihlabe angimblame because umuntu ongafundile nanokuthi futhi banokukholelwa okudala ukuthi kunabanye abantu abamile amabele sebabadala lezo zinto ezo. Ngithena-ke sengilo because bengihlala amamkhulu ekhehleni. Ngithena ngilapho ngiqale khona-ke ukulona ukubona impilo sengihlala endumo sengifunda ugrade 7 because ngisuke mabeka ngephansi ngathi ngifunda ekhehleni. Lapho ngiqala khona ukubona impilo-ke noku-experience ngendlela eziningi ezibuhlungu. Especially emphakathini wakhona yabona nje ngikaseke kakhulu angazi ukuthi ngingaqala kodwa yabona esikoleni kade ngifunda kuso othisha kade bazama ukuthi babe discipline kodwa ungavumi khona because vele ingane nanokuthi kade isuke emakhaya uthisha ingane nabo mama nabo emakhaya bayakhuluma bayafida lento vele yabona ungabe kuthiwa umuntu u50% womuntu ilabantu ahlala nabo. Bakhulume ngayo lento nengane ubona ngase kuyihlaya because yabona kade besisikhathi ede ngibona ukuthi yabona ke manje akube ngathi ngavele ngasayina nasesikoleni ngoba ngihlezi ngikwatile ngikhubekile noma ithisha efundisa ngidine ngingazwanga lutho futhi ngidwazame esho angikho la ngaphandle ngoba ngiyazi ukuthi nasekhaya kwakunzima kakhulu especially ne-step father kade sihlezi silona ubaba usibiya usihlala nomama ade hlezi ekhuluma ngayo lento yabona uma esephuzile ekhuluma ngayo. So ande ngihlala ngihlalela eminye elona ngaphandle komuzi uma bephuzile ngoba bengazi bazongibiza ngamagama yabona. So ukuthi ngohlala nomuntu omdala elona ngibheke esikole mhlawumbe ethizeni ngihlala nomuntu omdala avela angibuza mhlawumbe uyiphuzelile nje uyiphuzelile avela angibuza wathi wena uyintombazane noma umfana sijike kuthiwa kunestabane la endaweni usinolise indawo yethu izinto ezinjalo ke sinolise indawo yethu wakwambona kuphi umuntu onjalo ke. So esikoleni ke ingane kade seziqalile vele sezingibhobola noma nge-toilet noma ngithi ngidlala namantombazana ngidlala nabafana ubona ukuthi yabona angifithi kahle because nabo bayaphela kube ngathi nabazali futhi emakhaya babahlezi babaphuza kuthiwa bangasondelani nabo ngoba ngabafundisi. Into engangibuza ukuthi ngabafundisa kanjani into engizale nayo. So emphakathini wakithi iziningi izinto engizibhekisile ezibuhlungu bangicwasa yabona kube ngathi umuntu omubi ngathi lento ngiyenzile because abantu abaningi mhlawumbe bakholelwa ukuthi kunabantu kuthiwa bayazenza ukuthi umuntu ushintshile kanti mina angase ngifike lapho lesimo lesingibhekane naso angazi ukuthi silona sakhamba kanjani kodwa ngasibona sesifikile nami. Ngeke ngivumela ungakwati ngale mbuzo because eminye yabe ufuna ukuba personal kakhulu. Angithi la asikhulumi ngomuntu obe umntombazane wayesesizwe senemizwa yokufisa ukuthandana nabantu besilisa noma sizoba nemizwa yokufuna ukuba umuntu wesilisa lokho abakubiza ngo-gay lesbian njalo. Wena kuwe physically bekade unensizwa yakwaMathenjwa ngapha kodwa manje ngiyalibuka ukuthi unentombazane ngapha kodwa manje sekuvela insizwa ngapha. Into eyalona eyangenza ukuthi ubona wasengensizwa manje ukuthi ngahamba ngesibhedlela uma ngifika esibhedlela because ngangigulela futhi esikoleni bakunezinto elokhu hamba phezulu kwesimo la ngithe uma ngifika esibhedlela wathola ukuthi amasende iyona into yaqala ukuthi ingibonise ukuthi ngempela lento ngangicabanga nami because nami ngangicabanga lento because base baqalile abantu beyikhuluma manje aphuma nje asavela manje sebonakala abantu balo bang-operator ngo-May 14, 2022 bang-operator because bawakhipha ngaphakathi bawabeka lapha phezulu kwevagina because bathe bangaphakathi bangi-cancer. Kodwa-ke ilona nawo bakuthiwe ngeke akwazi ukusebenza ngingathola ingane. So kusho ukuthi-ke na-ke uma ngihamba esibhedlela ngikuthole lokho ukuthi ngumuntu wesifazane ngaphandle kodwa ngaphakathi ngikhanyise komuntu wesilisa because anginaso isibeletho so kuthiwa ingane nalamaqanda ukuthi umuntu wesifazane ngama-period. Bathiwa nane-cancer vagina ukuthi siyesinyeni sincane sila ikhapho siyagcina
So lokho kwangiphatha kabuhlungu because nami ngangayazi ukuthi ngiyithini le nto leyo ngoba wena mama kade ngithi mama ngichaze ekhaya nga-understand because umuntu ongafundile umuntu ongalo and futhi kade yabona kuyihlazo yena because bazombheka abantu even namanje basamgxeka abanye ngayesi simo kube ngathi ngazenzela ziningi izinto engibhekene nazo especially uma singingakho esibhedlela khona nje kulesinye isikhathi ngingakho esibhedlela eNkosi Albert so kwafanele ngisebenzise i-toilet yabantu besifazane because labantu besilisa kunekhefu ngingakwazi ukuyisebenzisa ngithe nami ethi ngiyangena wavela ungathola omunye usisi wavela wascreama ngathi wangazi wayibona ini waziwabiza ngoba yena ubona umfana manje waziwabiza ama-security wayekhuluma isiXhosa lo sisi ngamkhomba namanje uma ngingambona wayilona waze ngalelo lelinye i-security washo ukuthi yena isibhekana izimo ey'ngafani empilweni usicela ukuthi bamxolisele sisi kodwa akaxolisanga yena wakhombisa ubudlova nje ngoba kunabanye abantu abanga-understand iy'nkinga zabantu manje kwadingeka ukuthi baze bekuvuleke bebone ukuthi noma wabatshela ba-understand ngabatshela la-understand le security leyo muntu wesifazane because wayesebiza ama-security wayelapho because Albert